isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empandlaliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ithethe umndeni ngalumenza ngaphethe nduku ngathi nyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanele siqhuphula mdala ehlale emoshaya Khehlelezi okhulumayo ngibingelele kuzona zonke izindondo izinyanga zonke ezibukayo ngibingelele kubafundisi bonke ababukayo ngibingelele othisha ngibingelele amaphoyiseni ngibingelele kubo bonke omama basebenza emakhishini overseas ngiyabingelela amashosha wonke bafowethu sanibonani kumelanga ovela good evening, good afternoon, good morning, depending on what time I'm watching this video. This is Dr. K down from Devon, all the way from Devon. I am a traditional healer, maybe if you are confused. And by the way, asiphinde sikusho lokuthi ngomhla ka 9 December, I will be having a very big service ezobe seThekwini whereby I will be taking people to the river. La esithi nasiya khona emanzini sonke siyogeza izidala zethu ngoba amanzi ewodwa ayimpilo. Ngizokuxoxela ke namhlanje into encane, story esincane. There is something that I've been waiting eyayifika isuka endaweni ekuthiwa Sasenairobi. Kunomuthi noma kunekhubalo esankadi ngangilindile which was coming from Nairobi. Ngizokhumbula ukuthi eNairobi baphila impilo yamakhosi kakhulu. Noma uthi yokhi ihlahla kunama-certificate noma kunama-permit abawafunayo thizeni. Kodwa-ke ngenxa yokuthi mina ngiyindoda enobudlelwane nezinye inyanga zezigodi thizeni noma eziyindaba, yeka wena ukuthi awungiphiwe noma awungithandisisi lokho kuwokwakho. Kodwa-ke ngiyindoda ephila nabantu abaningi. Ngizokhumbula ukuthi angikusho lokuthi ngiyacela ukuthi kuke kuphuma abantu nje abathi thina sinanki ngoba isiphatha kabuhlungu le nto ethola ukuthi umuntu siyabalapha abantu bayajabulela ukuza kuthina but abafuni ukuvela kucamera masebesizakele. Bengizofisa-ke ukuthi abantu abawu-5 abathi mina nginesilonda esingapholi ngishukela, mina ngihamba i-dialysis, angisindi. I only need 5 people engicela ukubalapha before uqale ngibalethe kucamera, before ngenze u-before nasi isilonda siyaqala. A minimum of 10 days 5 to 10 days kumele ngibuye nenye video ngithi the same people naba sengibuya nabo ba-right, bayikhulumele bona ukuthi ba-right. They need to go to the doctor qala bayiveze kunini ukuthi udokotela uthe all in all into engizoyisho ukuthi umuntu onenkinga kashukela cha ushukela enye yamakhubala abuyile ngishaya phansi impela makuthiwa awusaboni emehlweni, ngishaya phansi impela makuthiwa induku yakho ayisavuli, ngishaya ivuko ifana nale nduku iqine ifana nale nduku. Makuthiwa umama impela imizwa kamele nesekho, ngishaya phansi leyo shukela. So lawo makhambi iqiniso lihle bafowethu, eSouth Africa it's not easy for us ezinyanga ukuyithola into efana nalezo, but you need to outsource, you need to get those things from outside the country. Buyile imithwalo uzobona-ke nala ibuyile insizi le noma ngithi ya insizi le moyibhekile isihlahla lesi esigayiwe, isihlahla nje straight sigayiwe. Asikho-ke lesihlahla isikhathi esiningi, asikho lesihlahla la eSouth Africa, cha azikho lezi iy'hlahla. Cishe iy'hlahla ey'gayiwe zafakwa lana cishe ziwu-4 iy'hlahla ey'gayiwe zafakwa lana. Iy'hlahla which I got them from Nairobi. If maybe you are coming from Nairobi, these are the herbs or these are the roots coming from your country, Nairobi. This is what I want to explain to you today. I want to explain to you about these roots, on how are they working. Today I will be taking you back whereby I want to talk about this group and how do they work hand in hand with this. Actually, if we are talking about igubhu, people they get scared. Bayasaba abantu masikhuluma ngesigubhu. Umuntu athi lento izokubulala umndeni wami, lento izonjani. Let me tell you something. Isigubhu akuzona zonke igubhu ezibulala abantu. Futhi isigubhu uma uzosithatha ungatatazeli uma uyenyameni. Okunganani ngangcono ukhulume usenze appointment uthi mina I am not there to consult. I'm there to collect what I saw on Facebook. I want to explain about isiko lalento. Isigubhu lesi bathi nonyembezi ungiphakamisi, nonyembezi ngiphakamisi.
lesi sigubhu ngizokhuluma iqiniso okomthetho sisebenza ngezinyembezi zengane iphile lesi sigubhu sisebenza ngezinyembezi zengane kanjani na uma umuntu oloko ulandela amathenda ayale uyasidinga lesi sigubhu uma umuntu onebandla lesonto bekushaya ichitha abantu bephuma ebandleni ministry yashumayela abantu bayaphuma uphiwe uNkulunkulu but inkinga ukuthi noma uphiwe abantu nginitshela iqiniso ngeke uzuba convince abantu kusasa bavuka abantu bafuna la unosizo khona bavuka bahamba bazazi bahlale behamba befuna izinto lento edini to keep them stable bahlala uma uyindoda efuyile inkomo kodwa inkomo zakho zifa isibaya siphela uyadinga le uma umuntu oyiminister you are a president of another country or this country or you councillor mayor whatever you need this. At the end of the video I will explain it to you how does it work ngezinyembezi ukhumbule ukuthi uma uyinyanga ufuna ukusebenza abantu lesi sigubhu lesi uyasidinga nanoma kuthiwa uhambe kuphi waya but lo muthi I guarantee 100% sure in South Africa there is no one with this because there are applications mawuzothi weStanda straight ngiyayazi Nairobi ngeke but amahlathi akhona nendawo yakhona nendawo zakhona as you are going awazi lo muthi lo usebenza kawu2 kunomqamelo wempumelelo noma kunomqamelo wokuphakamisa umuntu okhandwa yilento okuthiwa incweba lento siyayithatha siyifaka kuplastic omncane lento ibe umqamelo omncane nje cishe half kanje bese sifaka lento sifa lento masifaka phakathi sifaka amadosha sibophela ugwayo amakhala siwufake phakathi siwufake nje phakathi logwayo amakhala siwufake bese lo mqamelo siwenze nendwangu emhlophe le ndwangu emhlophe kumele uhambe uye ka-Absa FNB Standard Bank Capitec Time Bank wonke lama bank mawuya kuwo ufika ucela ushintshe each bank uthole 100 rand ebese uye izitolo lezi ezibhizi izitolo ezibhizi sikhuluma ngo-Shoprite Pick n Pay Spar Boxer Cambridge Jwayelani yonke lezo izitolo uye kuzona if it means ngesitolo sika-Pakistan esibhizi go there uthola ushintshe futhi o-10 rand imali uyithola kuyo 10 rand buye naso ebese ungitholele sweet thelo sweet ubathola mawuqeda kuthola sweet ebese uthola isibuko lesi sibuko angazi ukuthi uzenza kanjani uyothola umuntu omaziyo okay ukuthi lo muntu unemali lo muntu unayo imali ngisho lo muntu imali uyayiphatha unayo kumele uzame iplan yokuthi lo muntu akwazi ukuthi ayibuke kulesi sibuko noma ungabonisana noma ungathi umnike nje sikanje athi ayibone bese uyadlulisa uthi mawuqeda lapha bese uthatha lesibuko lesi usihlikihle ngalomuntu uthi sekuyasetshenzwa thathe lesibuko ufake lesibuko ufaka le mali yonke le kade uyiqoqa ufaka lebo sweet lapha bafake kanje ufake yonke into ebese uhamba uyongitholela ihani ujuice syrup olidayiswa esitolo syrup mawuqeda lapha into yokugcina ozongitholela yona uzongitholela izibi zendawo ebhizi edirect noma la kade kuhlangene khona abantu bengihlangana thole lezi uyishise zibe umlotha bese uyaqeda uyathatha la nalento le engathi idoshi leyo ithathe umqhelezi zihlanganisa bese uthatha lento uze nawo kimi mawufika kimi ungitholele yabo njengamanje sengikhathele abantu abathi mina ngiyaphuthuma ngijahile ngiyahamba angisasebenzi kanjani sengicela ukuthi before uyongithuka ku social media ngicela uqale ngisebenze unginike isikhathi sami ngikusebenze bese uzazi ukuthi mawuza kimi you might sleep 1 day or 2 days ngikusebenza ngifuna lento yenzele kuna la ngifuna ithi khaxa khona mayithi khaxa ngoba mawufika kimi into yokuqala ngizokuthatha ngisebhodini ngokufaka esifuthweni kakhulu ngifaka esifuthweni kakhulu mangifaka esifuthweni bese ngiyakhipha kunomuntu engizokunika nozowuphuza ozothi uclean siwasho
bethi ukunika lento ithi uclean mayiqeda ukucleana bese sisuke lapho nawo ngikuthatha bese ngithi mina emfuleni abafana nginika abafana bakuthathe ngemoto baye nawo emfuleni mabefike emfuleni empophomeni ngoba inkinga yami kade nanihamba inyanga abanye manihamba inyanga kunemithi enigcatshwe emzimbeni la kunezinto enifaka la emzimbeni othola ukuthi lezi zinto they keep on piling up noma usuthola into yokuphila akusenzeki lutho phela ngithi lo muthi lo uma uzowusebenzisa kunamalanga engukalela wona lo muthi kunamalanga engwakhala ukuthi ngeke within 14 days kumele ubuyisithele something ngeke kuzothi abantu abawu20 bewuthathe lo muthi ungabuya abantu abawu10 bathi izinto zenzekile noma kuthiwa phela awufuni ukuvela ecamereni ngoba I understand ngina client amaningi angafuni ukuvela even esigodlweni ukuzoconsult they don't want kunalokho bancamela ukuthi babhukhe hotel athi mkhulu wena namagadi wakho woza uzongithola hotel mina nale hotel ngibhukhe kuyona we do have indawo zokulala thina la phela nje you call the office number nazi uthi mina ngiyeza ngizolala athi into ngizofuna isigubhu unonyembezi ungiphakamisa unonyembezi ungiphakamisa lalela la here we are talking about white people, we are talking about Indians, we are talking about colors, people who came to me when I was in Nairobi lesihlahla ngasithola nami sikhuluma iqiniso hayi ukuthi impande engizaziyo ebuthwaseni lutho ngasithola sahlangana neindoda ngahlangana naye France lo ngitshela ngomlungu obhizi kakhulu ngahlangana naye France wathi ngiyabona can see you are traditional here sixoxa wathi you are famous but you need to have this so that you can keep your clientele. This is what will make you think otherwise about me, and no matter wherever you can go you cannot get this. Lento izokuphakamisa izokubheka uma sengikwenzelile let's say uthi mina ngifuna isigubhu ngisifuna mina ngifuna umqamelo bese uyabuza umuntu uthi umqamelo ke right lezi manje ngifike ngithathe lento yonke ngihlanganise phambi kwakho ngihlanganise bese ngiyithatha lento mangiyithatha bese ngiyakunika mawusebenza abantu tse uhlala kuyona mawukuthi umuntu amathemba agijima yonke indawo ihlale emotweni usifaka samo or uyithathe uyifaka ngaphansi kombhede ngaphansi ufike ku mattress base ngaphansi kombhede ihlale ngaphansi but mawuzoyibeka lapho ebese ukhumbula ukuthi ngaphakathi kwayo lento inesibuko still nangaphansi kwayo ayihlale phezulu kwesibuko uyihlalise lapho uyikhulumise uyihlalise uma uyithathe kayi1 ngibese ngicaphunela lo muthi into eyi-teaspoon e1 teaspoon bese ngithi lo muthi uzogeza ngawo 2 weeks mawugeza ngawo 2 weeks ugeza ngawo lelisonto ufake ugeza then the next week ugeza ngawo futhi lo muthi lo that is why ngishilo ngathi uma ungikhokhela njengomuntu ogulayo umuntu ogulayo uzokhumbula ukuthi masimlapha mangimcharge 5 rand angifuni imali yonke kodwa ngiyengifune let's say ngicharge 6 rand ngiyangithi ngicela ungiye 2 rand 4 rand ubambe ngakwena lo muthi lo isigubhu sakhona sewu40,000 but into engizoyisho ngizothi mina ngicela umuntu eze no20,000 angiphathele zonke lezi zinto engishilo 20,000 uma ufuna umqamelo it's 20,000 but mawufuna isigubhu ngiyenze njengesigubhu it's 25,000 there is someone ozoyibuza why umqamelo nesigubhu kuhlukile uma sesiza la esigubhini isigubhu kunamafutha esingawasebenzisi noma manje lesi sigubhu sidla amafutha omhlakuva straight original hlakuva of which now siya le enyakatho siyofuna khona kombazwana komanguzi ila siyofuna khona kojozini umhlakuva original iwona odliwa lesi sigubhu esiwuthatha siwufake phakathi lesi sigubhu ke there are quite few people njengoba ngishilo ukuthi sengike ngasiza abantu I think I've helped about 3 people the Indians so lento mozoyithatha kunesiko lapho anginandaba noma uhlala emqashweni anginandaba noma uhlala emzini wakho noma uhlala eyibubu but i-answer I need the answer within 14 days as I've said ukuthi I'm more concentrating to those people abasebenza ne-crowd. If every nyanga you are a pastor, you usebenza ngamatenda,
une tavern, une club, usebenza ku state, usebenza kuphi. I'm concentrating on my track. I'm concentrating wenza forex. Good forex. Because if everyone's forex, remember ukhona enye futhi insiza engikwenza ngayo la. Because remember in forex you're using more of your hands and also your eyes. Because wona umqondo osho ukuthi njengamanje singibamba lento sengenza. Ngicela uze kimi. Ngikwenzele lento ngibone ukuthi where will it take you. Remember uma senza lento sithi masiyenza ngithe I will first keep you. Ngikusebenze qala mina ngisebenze mina nabafana sisebenze esifuthweni mawuphuma esifuthweni ebese uye empophomeni bakusempophomeni usetshenzwe hayi ukuthi into yokudlala. So ke if ever you are interested ngicela ungatshela umngani wakho noma ungathini awuzami ukuthi ube nemfihlo uthi ungamtshela umngani wakho ngisakukhethelezi but mina mangizokunika into yokuphila anginankinga ukuthini. Mina nje kuphela into engenzayo nginika into enginika yona ngithi hamba osebenza because ngiyabona abanye abantu bayakhala ukuthi abanye bahamba ama V-class bahamba ama Mercedes bahamba ngama Bentley phezulu bahamba ngama BM bahamba ngama X6 abanye bayakhala ukuthi uhanjwa ngemoto ephezulu yini but why not me. Isikhathi sithi sukuma sekuyisikhathi sokuthi usukume maloku uhleli ushayela abantu izandla ungene ku TikTok ubone wow lentombazane iya progress empilweni. Ngitshele iqiniso sengiyavala ukuthi lesi isethwalo sasemazweni. Igama elithi isethwalo lizokuthusa ukuthi sibafa abantu akufi umuntu at all. Uma into lento ukhumbula ukuthi ayinamathambo abantu futhi angaze ngithi ihambe emathuneni uyoyithatha isemathuneni. Lento kakhulu iyamfuna umuntu okhulekayo ngoba umuntu uyena wanginika lento noma umuntu uyena wangithwasa lo muntu. Omunye ubaba ongumpriest naye washo wathi you need to connect with your ancestors nama roots because ama roots nama ancestors they work hand in hand. Lo muntu uyathandaza ngitshela ngomuntu ogqoka isudu uyathandaza uyakwenza konke but wangitshela wathi you know what this is very very powerful. Give it to 10 people and see the results. Lezi mawukuthi usithathe isigubhu usebenzisa kanjani. Simple. Uyathatha amanzi uyaxolisa lapha uyageza ngayo lento. Noma mawukuthi usebenzisa umqamelo nje ugeza ngale nsizwa nginike yona. Finish. Akusekho kunye okwenzayo. Uma ukuthi ube nenhlanhla uyakwazi ukuyithola izibi zase airport noma izibi zase Bhanoni. Ungakhohlwa mawusebenzisa lezi zinto ukuthi ngisho nalabo mama bama-cleaner bacela izibi zama-estates. Angithi ufuna ama-estates ufuna ney'moto cela noma kheni uthatha upetrol not upetrol so u-oil omncane nje miphafu yesipuni khele esigubhini zakho khele ukhulume isigubhu siyaphahlelwa sikhulume usikhulumise isigubhu uthi masuqeda usilande isigubhu sakho ngicela usukume uphume ushiye endlini bese uphuma uhambe uyofuna abantu abathathu 3 abahlola ngempela hayi abantu bokudlala abahlolayo bese uthi ngizobheka lento engiyitholile ukuthi into iyaphila yini le ayibulali ayizwani nesidumbu ngisho kuthiwa uyithathile emngcwabeni for the first 1 week ungayi makuthiwa kushonwe ekhaya ngona uyithathe uyikhiphe uyibeka kwenye indawo noma uyibeka ehotel noma uyibeka kumngani wakho for the first 1 week uzuhlambuluke ngoba idinga umuntu ohlambulukile kodwa ukhona umuntu ozothi mina ngisesikhathini hey mawusesikhathini ithinte nje kuphela kodwa uyibeke lapha kodwa masuqala uyisebenzise mawusesikhathini lutho inemlingo-ke ezinye izinto esoyikhuluma sengihleli nawe sengikubhekile face to face but ngicela utraye lento just try it give it a try ubone ukuthi izokuthatha ikuseni because sekuyisikhathi sokuthi manje abantu bawela uzofona-ke wenze i-appointment yakho angeke ngikhuluma into eyiningi efonini ungayifaki imali makuthiwa faka imali Khehlelezi don't deposit any money but what you do you come straight to me you sit down with me but make sure you tell them this is what I want uze prepare indawo yokulala we do have indawo ezi high exclusive zokulala prepare indawo yokulala sifike sikusebenze inamba ithi 071 130
7808 noma uthi 063 051 7641, or you can call the number in Joburg 066 00 266 33. Numbers zethu lezo, or you can send me an email on ekagugu.letu15@gmail.com, or you can say drk127@gmail.com, drk127@gmail.com. My Instagram is Dr. Khehlelezi. Facebook page is Nyanga Utumomzo. That's it, but the numbers are down here. Nyabonga cool. See you then.